Anyway, dokotela namhlanje are you also a doctor? Ngoba ngiyazi ngabo dokotela nonke phela. Na udokotela? Mina ngumthakathi. Okay. Yeah. If umdeni othi banganazi imfihlo ngabe saphumelela sonke emhlabeni. Yayizwe ngisho ugogo washiya imfene ingaka. Le mfene bahamba umdeni wayoyigqiba le ngoba sowubonile ukuthi wena mawukhula le mfene emele uyikhulise. Le mfene wena izokwenzela yonke into ngoba abanomona bayithatha bayoyigqiba kuphi kuphi. So ezinye izinto ziyadinga ukuthi sihlale phansi siza understand kahle. Ngoba wena mawubaleka isiphiwo sakho soyenganeni yakho noma soya komunye umndeni. And manje sesikuxaka sogula ngeenyawo sogula ngani sothi bayakuthakatha. Kanti wena ubalekele lento mawubalekela lento uyavulela izitha yona ukuthi izitha zokuhlasela kube lula ukuthi zikuthole. Akekho umelaphi ongawazi umuthi. Kushiyana ngokuthi umelaphi ingqondo yakhe ithini noma uyavelapha. Noma yini ayaziyo. But ukukhipha isilwane izinto zabo abelaphi ukuthi siphume. So iyaphuma lento. But before we keep it, dinga ukuthi uyibheke. Uyangizwa? Awuvela uthi ngoba ngakhiphe kabani kaso, nale ngayikhipha kaso akufani masingabantu. Okay. That's why I was telling somebody ukuthi ngeke kube notokolo nobe nesipoko esegazini lakho for 15 years. Ucabanga uma uze kimi in 2 days sophuma never. Kudinga ukuthi sihambe ngeprocess sisiqede ngoba iminyaka sukuwe siakhile kuwe. Abangadlali ngeenyanga siakhile kuwe. Nakuthi futhi ungene kweziphi inyanga nasihlanyisa kanjani ngamaphi makhubanga. So kudinga ukuthi mina mangizokwesebenza ngithatha isikhathi. So ziyakhishwa izilwane. But nakhona sidinga ukuthi ujule ngoba ezinye uzothi uyozikhipha sigcine sesithatha impilo yakho wena kuyinyanga. Ladies and gentlemen, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. Your host, Chef Pathanani Mbata. Hello everyone, welcome to another interesting episode of Munchies and Thoughts. My name is Pathanani, I am your chef, and I've got the man of the house. Guys, Let me tell you now, please confirm it. How are you, Baba? Ngiyaphila kunjani? How ngiyaphila? Ubuyile? Yeah. Kudala bakufuna vele. Ubuyile. Ngiyabona ukuthi mina ithembiso ngiyasigcina, manje umuntu ngizombuyisa, ngiyambuyisa. Roy, before nje sizoqala, ngiyabonga. Ama Munchies ayakuthanda kakhulu. Ama Munchies afunde lukhulu kuwena. And into abayishilo futhi ukuthi yazi siyabadinga abantu abaneqiniso. Not ukuthi abanye abantu abaneqiniso. Sengikhulumela just mina nawe. Information obanikeze yona ibajabulise kakhulu and angazi namhlanje sizokhuluma ngani, but please introduce yourself. Ubani, ubuyaphi, wenzani? Mawuthanda ukushare ama number wakho ngoba siyakhula phela sikhulile. You can leave your numbers because you'll never know after the episode. Yebo. Angiqale ngibingelele amagumba amano omhlaba. Obingelelayo la uDr Ngabi ugogo logobile usalukazi sempondo hufumafumani lo wafunga ezizweni. Hayibo. Umthwalo wezone ngasezakhe njengoJesu. Nqaba libhlungu kwabamzondayo makubhlungu nqese. Mazulu azayithola into emifika. Siyacela ke bakithi ukuthi kuwo wonke umhlaba amagumba amanamhlaba abantu bangalahla ithemba. Ithemba liyaphilisa ngoba ngekuhlale kunje. Ngekuhlale kunje. Okay, your contact or you don't want to leave? Yeah, inamba bazongithola kuyo. Bengithi angishiyi kodwa asengishiye. Noma ungayishiyi it's fine. Yebo. Noma ungayishiyi it's fine. Okay, angingabaniki. Why mara ungafuni baniki? Okay. Okay. Asingabaniki it's you at the end. Uthi akafuna ukushiya inamba akazi mina ukuthi why. But anyway, ikhona kule yokuqala. This is not the first one. Manga isengisho megabheka inamba uzoyithola. Batshele ukuthi bele benze njani batshele. Abahambe babuyele lapha ethi bathi Pathanani. Baye ku TikTok, baye ku YouTube. Nanoba ku Facebook ngibonile ukuthi ikhona. Kodwa ke abaye bafike ba subscribe, baphinde ba follow up futhi ukuthi bakwazi ukuthola ama information ebusuku nasemini. Naso hambani ke kwa Munchies and Thoughts ku YouTube channel. Usubscribe. Uhambe uye ku TikTok chef_Pathanani ulandele. Uhambe uye ku Facebook, uhambe uye ku Instagram. Ubheke episode wami naye. I love you for that. Anyway, dokotela namhlanje are you also a doctor?
Ngoba ngiyazi ngabo dokotela nonke phela. Nawu udokotela. Mina ngumthakathi. Okay. Yeah. Okay mthakathi wami. Namhlanje yazi ngicela ukuthi sikhulume ngani ngesithwalo noma ubuthakathi basekhaya emndenini, ne? Okay. What you say on that? Angiqale ngithi njengesibhedlela esingena abaguli esingahlala abaguli bonke abangena kimi baphuma bepholile. Angiqale ngiqhuquzele endabeni yokuthi kuwo wonke umuntu ngoba uthola ukuthi masiyinyanga abantu bakhalile. Mhlambe masukusizile ekhaya wathola ukuthi into zakho zihamba kancane. Ungasabi buyela kimi. Okay. Ngwazi ukuthi ngikusize ngendlela engangokusize ngayo ukwazi ukuthi uphumelele. Ufaka amandla extra phezulu kwalento engangokunike yona. Ikona bengifuna ukuququzela aqala ngikhuluma. Okay. La sihleli khona sihlala kubuthakathi. Bengisafuna uzibuza ukuthi which direction are you taking because that's not my direction. No, bengisayiququzela. No, it's fine. Ukuthi abantu bangalahli ithemba ngoba izinyanga zisekhona. Nanoma uhamba wakonqoza eminyango no wrong, kodwa izinyanga zisekhona. Okay ba. Ngiyaqhubeka. So, la sihleli khona, sihlele ekuthenini uma unesitha ekhaya noma uthola ukuthi emndenini la niyagqilazana la emndenini kuyabulawana sifuna ukuface iqiniso angiyibeke kaso lento kuthola ukuthi kunamathongo alibele namadlozi alibele kunamadlozi asheshayo kunamadlozi ahamba kancane uthola ukuthi umamakho wayengazwani noanti noma wayengazwani nogogo bese bahambile labantu emhlabeni so wena uyasuka uyemsamo mawufika emsamo ufika mawuphahla ngithi ucela inhlanhla ubabiza bonke ledlozi elihle eluma wakho liyavula lo yengoba walala inhliziyo yakhe igobile aphinda avale kusho khona ukuthi kunamadlozi adinga ukuthi ahleze ehlambululwa inyanga nanyanga noma izithunywa ehleze idlambulwa ngoba kunamadlozi alele kabi ekhaya ayiwena abanye amhlophe metha yakuvulela la mnyama aphinda avale esinye isikhathi uthola ukuthi yenyangeni into zenyanga sebenza kancane lo yaphinda avale uphinda uthi inyanga ayisebenzi kanti azange kubuke ukuthi idlozi lakho eliphi elivulayo eliphi elivalayo. So kuyadinga ukuthi amadlozi ahlambulule isithe esibhlungu esisekhaya isithe esibhlungu ngoba isithe sazi ukuthi amadlozi akini wonke ahlala kuyiphi indawo uyena umuntu okwazi ukuthi nakusasa uma abantu bekufuna abathatha abayisemathuneni uma behlula baphinde bakucele khona bakubulala isitha somdeni siyingozi ngendlela yokuthi siyazi movement enye nenyo yenzayo ngendlela yokuthi asikujabuleli ukubona uphumelela uzuze umunye ekhuluma athi ingane zikaSisi ngeke iphumelele zabo zingaphumelelanga agcine ethathe le mali akumele athenge impuphu ngayo aze ku Dr Nkabi mina ngoba nami ngifuna imali ngiphinde ngingigqilaze babaningi abantu abalela ama-DP namhlanje abomdeni wena uyishelwe abazali bakho kodwa uma mncane akulisele naza kubulala bangaka bomdeni abagula ngeenyawo namhlanje bangaka bomdeni namhlanje abathathwe abantu bayobulalela ezigangeni ngenxa yomdeni sihlupheka kanje sihluphekiswa umdeni uma ngase umdeni wethu ngabe mhlambe saphumelela sonke ngoba sasizoyinyangeni sonke siwumdeni into yethu ikwazi ukukhandeka iphumelele eminye imisamo imoshwa yimideni yethu ngoba ingafuni ukubona isuccess yethu yazi ibhlungu kanjani umdeni wena mawukhala uthi ukhalela kuye kanti leyo shoulder ukhala yiyo ishoulder ekubulalayo isitha somdeni siyingozi kakhulu ngoba esinye isikhathi unamadlozi wena kumele uhambe uyosebenzela amadlozi ahambe yena ahamba yenza ukuthi amadlozi ukucisheke wonke amalight kungabi nento ophinda uyibone afika avala amadlozi athwebula ukuthi wena nanoba ungathi ungathini uyazama ngento zakho zobunyanga kungabi nento ephumelelayo ungenela uthwasa la nala kodwa ungayiboni impumelelo asiye lana bangake abantu namhlanje okuyindandane ngenxa yomdeni zindake ingane ehlala estradeni ngenxa yomdeni umdeni unamanga kakhulu uzukuthembisa ukuthi uma uantefa noma uma wakho efa sizozama thina sokuphilisa ayikho leyo nto kuyingalekwane nje bahlala ngengqondo yakho so idlozi elibele ilona idlozi elithebulekayo ekhaya ilona idlozi elisebenziswayo against nina ngoba idlozi elibele yonke into embi liyayivuma yonke into emathi yafika ekhaya liyayivuma ilona idlozi abalisebenzisayo uma befuna ukuthi mhlambe bathobule amandleni enyanga zingake inyanga namhlanje eziphuphile mina ngihlezi ngitshela abantu ngithi ningabagxeki abantu abathwalayo ngenxa yokuthini ni yabona amadlozi azogada spiritual kodwa enyameni physical uyayidinga into zokugada zingake inyanga ezibulewe namhlanje ngenxa yokuma ngamadlozi ezinawo amadlozi futhi
Kungako abanye bona behamba benama security akazenzi bakithi ngoba la sisemhlabeni wenyama. Kungako thina sinodokoloshi sinezipokwe ezihamba zisigada ngenxa yokuthini ni siyayazi ukuthi labantu basibahlula spiritually izozenyameni lento. Okay, Kehle. Thana kabi idikolosho zakho nezipoko zakho. Ngiyakuzwa. Yeah. Okay, yo, that's painful. So I just want to ask you a question. Uthi kulamadlozi khona amadlozi uma amanye mhlambe ikhambe ixatshenwe. Yeah, uthola ukuthi yebo. Then awugxile lapho. Yabona uma ngibeka kaso. Uma ubabakho engazwani norangwani wakho. Yeah. Sibehambile emhlabeni. Wena ufuna ukucela inhlanhla. Mawucela inhlanhla mawuphahla babiza bonke. Kuza nabo laba lo olele ngenhliziyo egobile nawe iyeza. Ngaleso sikhathi labantu abakaze bahlambulule ngoba lo muntu walala inhliziyo yakhe engekho right. Lo muntu walala la emhlabeni ekhala. Lo muntu walala la enibheke kabi. Lo muntu walala la eniphethe ngenhliziyo. So ubabakho mekethi uyakuvulela lo yena iyavala ngoba sekuyidlozi lemnyama elilwayo elelwisa isuccess ukuthi nina ningasaphumeleli. So kungako ngithi it's very important ukuthi abantu abahlambulule amadlozi wabo. Ungafuna umsebenzi uthole this month next month uphele kanti kunedlozi elifike lavala leli malivula. So kuye kudlalwa so manje. Yes kuvele kuvala yabona abakwazi ukuthi bahlangane babe into eyodwa. Ngoba sebengale why banga kanti abaxoli bona. Bayaxola. Iproblem indlela umuntu ahambe ngayo. Kungako ukuthi umuntu imela ahlambulula kwazi ukulala kahle. Akhululekile. For example umuntu imefe ngengozi iyavala leyo nto ekhaya ukuthi lo muntu angabuya akhale kuni. Noma ibe uyena mhlawumbe uzofika anilimaze ekhaya nihambe ngendlela yakhe. Uyangizwa into engiyakuyo. So kuyadinga ukuthi idlozi ulihlambulule. Yazi ngiyakuzwa ne futhi ngiyazibuza imibuzo ngoba ngihlale ngizwa but anyway siyafunda. But mawusungale ngalena kwethu na kuhlala uJesu. Okay. Something like that. Okay. So I believe ukuthi ngale akuna inkinga kuyaculwa nje kumnandi but maybe you never understand since when uhlala. Lento ishiyana lana lento. Kuhlukana kwabantu ukuthi bahambe kanjani emhlabeni. Uyangeza ngiyakuphi? Kunomuntu uthola ukuthi la ekhaya wenza into ezimbi. Kanti usengenwe ulo yamalome wayebulala abantu noma wayenza izinto ezimbi. Uthola ukuthi lenyanga lena vele siyathakathasana nembeza. Kanti seyithathe le nto kaGogo wayevele eganga ngaleyo ndlela. Kungaba ukuthi yonke into mawuyenza kumele ukuthi sihlambulule uma idlozi lelibi ikwazi ukuthi kube into enhle kuwe. For example bangaka abantu abalele inhliziyo zabo zikhala noma belele bekhala bekhipha inyembezi kodwa akazi umphuphe namhlanje uzokhala uthi yazi uma wamangaze ngimphuphe. You understand? Bayadinga bahlambulule ukuthi bakwazi basondele ngendlela elungile kuwe. Ubahlambulula kanjani unless you ngendlela ehlukahlukene asidaluli la kodwa ngendlela ehlukahlukene. Okay. Akudingi ukuthi kuzobe nembuzi akudingi ukuthi amanye ayahluka ukuthi lona wahamba kanjani kudinga ukwenzweni. Yangithola mhlawumbe umuntu udinga imbuzi omunye udingani yenze example ke nje kuyahlukahlukana ngumsebenzi waleso sikhathi leso. But enye into very important abantu amele bayibuke isitha somdeni siyingozi ngoba siyakwazi ukuthi wena yonke imizamo yakho uyibona ishabalala uthi ubamba imali ingahlali uthi wena uyahamba uyohlola abahlezi bemveza noma ngesinye isikhathi and isitha somdeni is the most uye umuntu othandaza ukudlula bonke abantu ekhaya. Hey nibuza ukuthi lo mama wathandaza kangaka kodwa siyaphela la ekhaya. Yangazinto ngishoyo. Be careful ukuthi ukhuluma nobani emdenini azikhona ingi izinto omele uyiqoqe nabantu bomdeni. Ngoba baya abakubone nje uphumelela. Okay Katlam, now I want to understand when uhlala usho vele ukuthi umthakathi namanje ushilo. Kweminye imndeni kunabathakathi. Yes. Kweminye kunebayi. Abekho. So ngifuna ukwazi ukuthi makuthi mhlawumbe ekhaya kithi ngizothi ekhaya kithi bekunomthakathi. And angiyengizwe ukuthi ubuthakathi buya yes ungabunikeza umuntu or what. Yes. So ngiyakule point ukuthi what if mina bekunomthakathi then sengifuna ukunikeza lo buthakathi to my daughter or my son. If lo muntu akafuna ukuthatha ubuthakathi kwenzakalani? Lento isona. Uthola ukuthi uma wakho kudala bamnika lesikhwama. Uma wakho ya refuse. Bajampela kuwe ngoba useyigazi lakhe. But naye sikhona isijeziso
asazosithola. Kungakho wena ozemva komuntu waphiwa mawuthi ufuna information kuye ukuthi kahle kahle lekhaya mama kwenzakalani avela kwade akafuna ukuzwa lutho yalento ngoba uyayazi into ayibalekayo noma ayifihlayo. Inkinga ukuthi siyifele kanje sigulela imfihlo zomndeni wethu. If umndeni wethu benganazi imfihlo ngabe saphumelela sonke emhlabeni. Yayizinto ngisho ugogo washiya imfene ingaka le mfene bahamba umndeni wayoyigqiba le ngoba sowubonile ukuthi wena mawukhula le mfene emele uyikhulise le mfene wena izokwenzela yonke into ngoba abanomona bayithatha bayoyigqiba kuphi kuphi. So ezinye izinto ziyadinga ukuthi sihlale phansi siza understand kahle ngoba wena mawubaleka isiphiwo sakho soyenganeni yakho noma soya komunye umndeni. And manje sesikuxaka sogula ngeenyawo sogula ngani sothi bayakuthakatha. Kanti wena ubalekele lento mawubalekela lento uyavulela izitha yona ukuthi izitha azikuhlasela kube lula ukuthi zikuthole. So kahle mkhulu akusikho ukuthi wonke umuntu uyathakatha. Akusikho wonke umuntu othakathwayo. Iproblem yabantu abanye nje ngoba anihlonipha amadlozi wenu avela avulela izitha ukuthi izitha azikushaya. Abanye ubuthakathi ubuhlele emqondweni wakhe wakhula ngengqondo yokuthi ekhaya siyathakathwa namhlanje usayibambe lapho nebona into zakhe zistakile uthi uyathakatha. Kanti akathakathi lento isengqondweni idinga yecounseling akhanselwe inyanga kahle. Omunye azathi nyamuza umakhelwane uyangizwa yonke into la ngihamba khona ngikhuluma lutho izilwane wena soyikhandele zona self zaphila kwengqondweni yakho. Akusiwonke umuntu othakathwayo. My Manchins and Thoughts family, I hope you are still enjoying the episode with Ikhehla lami lana ugogo lokobile. Ngiyathanda uma ethi akusiwo wonke umuntu othakathwayo. Akusiwo wonke umuntu odinga inyanga. Akusiwo wonke umuntu odinga inyanga. Abanye abantu sebefaka ubuthakathi babukhanda bona. Bahlala la engqondweni. Yes. Wow. Azasho athi hey mina bulalele thi ngibonisa example kunemindeni esiyazi ukuthi sikhule vele ukudabukisa. Yangezwa kodwa bona laba ayibambe khona bathi umakhelwane yabathakatha. Uma sibebona umakhelwane ephakama bathi wathubula amadlozi wabo uhlangana phi namadlozi wabo. Ngoba umakhelwane bahlale besukela. Uyangunderstand into engishoyo? La emhlabeni isuccess yakho izokubulalisa. Okay Khehla ngicela ungitshele la if ukuthi ke how basically okay, let me leave this one. Khehla asihambise la manje. Illuminati. Talk to me. I'm all yours. Hlale ngizwa kuthiwa kunama Illuminati yini. Today I want to learn more. Ngifuna ukwazi. But Khehla okuyimfihlo ngamele ukhiphe ungakhiphi. Okay. Angiyibeke nje ebusweni. Ngoba okunye ukusidinga nje masi private. Illuminati yaphila. Okay. Futhi yaphilisa lento ifana nesethwalo. Ubuhlungu beIlluminati noma obesethwalo ukuthi iIlluminati dila ngegazi kakhulu. Okay. iIlluminati inkinga yayo inama ring, inama watch, inaloku yiloko ama chain. Yeah. Iya ngokuthi wena mawungena kudinga kube nogqilazeka emdinini ohambayo. Oshonayo. Mawuqala ujoin. Kumele kufiwe. Kumele uyasebenza spiritual wena. Okay. Ubulala abantu. Okay. Angajuli. Ubulala abantu. Yangizwa. Uhlezi ukhathele. Umzimba wakho uhlezi ukhathele ngoba umoya wakho awuphumuli. Uthunywa ngapha nangapha. Abantu beIlluminati ba rich. Abantu abathwele ba rich. But ukuthwala ngeke ngokuhlanganise neIlluminati ngoba kufana. Yes, okay. Thwala ukuthwala Illuminati. And last khuluma ngeIlluminati. Last khuluma ngeIlluminati. Yes. Illuminati nama rituals anzima. Wokuthenini esinye isikhathi dinga uhambisa umama okuzalayo noma umfowenu noma igazi lakho noma umfazi wakho bafa ahambe emhlabeni akwazi ukuthi akusebenzele. Illuminati ebhlungu ekuthenini njalo ngonyaka wena kunomsebenzi okudinga ukuthi uhambe uyowenza. Uwenza kuphi ekhaya or uwenza? Cha uyalawa ithathe khona. Ilento ifana nesikolo. Okay.
Most yabantu abane-Illuminati banenhliziyo ezimbi. I-Illuminati kula is whereby ukalelwe iminyaka ukuthi wena nge-38 years uyahamba emhlabeni. Bangaka abafe nge-38 years ngeke sijule kodwa abadumile. I-Illuminati wangena kuyo uyayisola. Nakhona mawungangeni kuyo uyayisola ngoba uyahlupheka. Oh. I-Illuminati is whereby izinto ziyashesha. Dinga kube nesilwane osifidayo ekhaya. Most kusebenziswa inyoka. So labantu abanenyoka Hayi la mapheda athengiswayo la. La ahlutha la adle uRabbit ahlele ehluthi ngoRabbit la. Hayi ngiyeke ngalawo. Okay. Inyoka ekuphakamisayo ayivezwe ebantwini. Awuhambi nayo na kanjani. For example, ungeke uhambe ngezipokwe. Kumele ihlale endaweni yazo. And angeke ubonise abantu la zikho nje zamnazi. Because izinto ezikunika umcebo ehloniphekile. Nawe kumele uyihloniphe. So i-Illuminati yakulanda wena ngephupho. Uma mina sengifuna ingene kuwe. Ebhlungu ngendlela yokuthi nini? Usuku so selfish mawungena ku-Illuminati ngoba unegama elithi mina ngayenza nanoma yini. Kanti noma yini le yiyo ezoqeda umndeni wakho. Igcine sezoqeda nawe. Ikhetha lami. I-Illuminati nesonto layo. Oh, okay. Kaba kugqokwa black and red lapha. Ku-Illuminati. Yes. Oh. Ninayo umngane onayo lento mina. Okay. So i-Illuminati idinga ukuthi abantu bangafakwa desperation. Mawuyenyangeni don't be desperate ngoba uzothatha into ozoyisola ngayo. Okay, Illuminati bayithola enyangeni nabo or bayithola somewhere. Zikhona inyanga ezinayo. Oh, kukhona inyanga ezine-Illuminati. Zikhona inyanga ezisebenza ngayo. Okay. Nanoma akudalulwa umuntu. Yes. Kodwa zikhona ngoba ukuya ngomsebenzi nokuthi wena uhambe wafunda kanjani. Okay. Uyanganasitana into engisho. Kungako ngisithi ubunyanga bukhula day by day ngoba uqala ke musuku yokomunye uyangizi ngoba ufuna le mpande. Uzufike kule sikolo lesalento. Ngoba abantu abaza kuwe bayahlukahlukana ngokugula. So abanye bazoyidinga lento, abanye bazokudinga ukuthi nawe uyazi leyo nto. I-Illuminati yawadala ama-accident abantu bafe. La nje uthole leli gazi ukuthi lento ayiphile na ukwazi ukuphumelela. Lento leyo uyifuye lapha. Yes. Lapha kudilwa ngegazi akukho kunye dark or blue. So ukuba selfish mawuthatha i-Illuminati. Ngoba usuke songasacabangeli nanoma ubani. Ezinye ngeke sizidalule ngoba zijule kakhulu zibhlungu. But lokho sikubekayo ukuthi ungabi desperate wena mawenyangeni. Okay, Ketla. Now I want to understand. Ekhaya usikhulume is anything wasafuna ngisho nge-Illuminati or so right? Yeah. Okay, usikhulume ngesilwane. Kunezilwane zasekhaya. Ukhulume ngemfene ukuthi ziyagqitshwa kuphi whatever. Do you think inyanga ziyakhona ukukhipha isilwane sasekhaya kumuntu? Okay. Or maybe nje ziyadlala ngathi singabantu. Mangibeka so ayikho inyanga enganawo amandla. Okay, fair enough. Asikho isangoma esingawazi umuthi noma inyanga nje ngithi nje umelaphi. Yes. Akekho umelaphi ongawazi umuthi. Kushiyana ngokuthi umelaphi ingqondo yakhe ithini noma uyavelapha. Noma yini ayaziyo. But ukukhipha isilwane izinto zabo abelaphi ukuthi siphume. So iyaphuma lento. But before we keep it, dinga ukuthi uyibheke. Uyangizwa? Awuvela uthi ngoba ngakhiphe kabani kaso nale ngayikhipha kaso akufani masingabantu. Okay. That is why I was telling somebody ukuthi ngeke kube notokolo nobe nesipoko esegazini lakho for 15 years. Ocabanga uma uzeke imi in 2 days sophuma never. Kudinga ukuthi sihambe ngeprocess sisiqede ngoba iminyaka sukuwe siakhile kuwe. Abangadlali ngeenyanga siakhile kuwe. Nakuthi futhi ungene kweziphi inyanga nasihlanyisa kanjani ngamaphi makhubana. So kudinga ukuthi mina mangizokwensebenza ngithatha isikhathi. So ziyakhishwa izilwane. But nakhona sidinga ukuthi ujule ngoba ezinye uzothi uyozikhipha sigcine sesithatha impilo yakho wena kuyinyanga. Ngoba ogogo bethu banezimfihlo. Wena uzothi imfene lento mawuya kuyo.
kanti mawufika ugogo wayephethe ubhubezi fike kushaye lento ezinye inyanga uthola ukuthi zifike zijuluke nje mayifike ekhaya ishone kuthi lo muntu wavela wafathwa yifiva wahamba kanti wayeseqedwa ile sasilwane wayekuso akusilula ungena emzini womunye umuntu. Wow. Umuzi womuntu mawuya kuyo kudinga ukuthi ubheke ungawugeji. Remember ukuthi impilo yomuntu wayegeja kayi1 umhluphikise impilo yakhe yonke. So kudinga mawinyanga wenza ungqoshi usebenzele into yomuntu aphumelele. Abanye bazigcabiwe uvele wayegcatsha ugogo uthola ukuthi ukugcaba uhlanga nje lokuthi uthakathe noma ukugcaba ihlanga lokuthi ube nemfene usuke semncane awuyazi lokho wena ukhula nayo lento wena sekwazi umfazi wayo noma uyindodayo hamba uchithekelwa imishado hamba wenzani yangizwa ngithini kanti ilento so lento ukuthi iphume kuwe izolwa nami vele so kudinga inyanga iqini yazi indaba zayo mayikhipha isilwane. Do you think we've got, it's just a general question. Okay. If you're comfortable to answer, you answer. Okay. If you're not, do you think we have inyanga edlala ngabantu nje? Inyanga ezambile zayenza uthwaso zaliphuza zaphalaza or izangoma not that, but zingazi umsebenzi zidlale ngabantu. Angiyibeke kaso. Ayikho inyanga engawazi umsebenzi. Kodwa kuhlukana phi? Kuhlukana ngokuthi wena ungena emzini kabani. Mawungaza la ebunyangeni ngeintention yokuthi ufuna ukubenefita uzodla abantu nekulapha abantu ingqondo yakho ifuna imali ayizange uthini ukuphilisa abantu kodwa bangena la ebunyangeni ukuthi ngifuna ukuphendula isizwe uzokwazi into eyisebenzayo. Ungangeni la because ungibone ngihamba ngegolf 7 ngaphandle uzongena la na ufuna igolf 7 uzoqola abantu. Ngena ebunyangeni ngokuthenini idlozi lakho lokuvumele usebenza abantu ngeqiniso ungagijimisi don't be on race hamba ngepace yedlozi lakho uziyofika la uyakhona ukwazi ukwelapha manje inyanga zamanje sifuna into esheshayo mawungana moto kusinyanga akithi basho njalo so kanti vele wena onamandla wena onganayo imoto wena onamandla than lo nemoto ziningi inyanga ezingekho kumedia kodwa ezinamandla. Okay, Khehla lami sikhulume ngokuthi abathakathi bakho basemndenini. So ngifuna ukwazi ukuthi uma ushaya isitha esiyilunga lomndeni wakho izinto ezimbi izinto like imphumela yalokho ingaba njani? Okungcono ukuthi afe. Futhi ungawuza ubuhlungu ngoba uma esaphila emhlabeni ngeke niphumelele. Remember umthakathi ukuthi umebona ukuthi nihamba ngoyisinye step change umhambo wakhe. So kudinga ukuthi nimbulale lo muntu ashaye umuntu ahambe ukuthi nina nikwazi ukuthi niphumelele. Ungeke uphumelele nomuntu okume ngaphambili. Even nasemsebenzini umanager umehleze kuthuka njalo mawuvuka ekseni inhliziyo yakho sebhlungu ngoba uyazi uyothukwa. So udinga umgqilaze lo muntu ukuthi ukwazi ukuphumelela wena. Yeah. Okay, Khehla. Yes, but engihleli kuyo vele zikhona inyanga edlala ngabantu ngeke sokufihle lokho mina ngikusabe ngakumela. Okay, Khehla. Last time you spoke about this thwalo samanzi. Yebo. Ongang educator nama manje izwami. Ithwalo ziyahlukahlukana. Okay. Kusike sekuthenini kuya ngokuthi umuntu ufunani. Okay. Ake ngibeke izwakala. Yeah. Kunesithwalo sokuthi kunento efanele siyithathe mhlawumbe ngithi ngakho ngithi masiyinyanga sisebenza ngokufana ziyahluka. Kunesithwalo sikwazi ukuthi thina siyithathe lento. Siyoyibeka lapha emanzini. Yangizwa? Lento wena njalo ekseni uyavuka emfuleni. Yo. Yangizwa? Yeah. Lento mhlawumbe wena njalo ngeviki kayi1 nje uyahamba emfuleni uyifida umdoko noma uyoyenzana. Uma usothatha abantu uthi uyobaphilisa emfuleni uyayazi lento ebizayo. Eyona ezofika ilaphela abantu engathi woma laphayo mabakhiphe emanzini bapholile. Kanti akusuwe. Ile sasithwalo sisemanzini. Wow, okay. Abanye uthola ukuthi sibeka isigubhu lapha sisenzele ama rituals siyayazi yini ephilayo kule yanto. Wena kudinga ukuthi njalo mawuya uyayazi mawumemeza ngecode yeso kuphuma bani la. Ubani uzoyenzani?
Lesithwalo sikhuluma nawe njalo ebusuku ngo12 ulele. Sikweseke sikutshela ukuthi kuzoba no1 no2 no3 no4. Baningi abantu abaphila emanzini kodwa bayazi into abayiphilisayo. Even though abanye bayiswa yinkinga zabo. But umuntu othwele emanzini is very powerful. Remember ukuthi amanzi is everything. Akekho umuntu ongaphila ngaphandle kokuphuza amanzi. Yes. Akekho umuntu ongaphila ngaphandle kokugeza. So lo muntu mele isalapho unisempilweni yazi lento saconnect nayo. Abanye sibakhandela izinyoka ezihlala emanzini. Ukuthi wena mawufika lapho umemeza uthi hey nawu ngotongodwana. Yena usiyayazi ukuthi labantu bafunani. Because lento yokuthwala isuke sekuhambele phambili. Iyazi bonke abantu abaza kuwe. Kepha idinga wena ugipheni umthetho. Isithwalo bakithi sihle, isithwalo sibi. Isithwalo sihle ekuthenini asingabheki ububi kuphela besithwalo. Isithwalo sihlele ekuthenini ngokuhle. Sihlele ekuthenini siyakwazi ukuxosha ikati eziko. Siyakwazi ukuxosha inhlupheko ekhaya. Siyakwazi ukushintsha ikhaya lakini. Siyakwazi ukukwenza ukuthi namhlanje emphakathini uthembeke ukwazi ukusiza umphakathi ngoba ekhaya lakini lalithathelwa phansi. Namhlanje bayakwazi ukuza kini bazoguqa. Isithwalo siyakwazi ukuthi sishintshe impilo yakho ngokukhulu ukusheshsha. Okay, yes. So, Kokolokobile, last time you spoke about isigubhu. Okay. Esikhulumayo. A lot of people bakathekile. Batsikhuluma manga. Okay. Ake silungise. Igubhu ezikhulumayo ziyahlukahlukana. Yayibeka mina ngithe ngikhathele ukuthenja noma ukuzola. Yeah, silungise phela. Because ngiyabona nama stitches amaningi. Yes. Ake uyilungise namhlanje. Sikhona lesesivusa amathuna. Uyangizwa? Kuya ngokuthi wena usikhanda kanjani. Sikhona lesikuthi kumele kufingani. Noma umuntu oyedwa emndenini. Ungizwe kahle. Sikhona lesokudinga wena uyinikele ngawe ngalomuntu okunikele siphiwe. Ngoba egcinela ayikho into ezokhuluma ngaphandle komuntu. Yangizwa? Angeke uvuse lesigubhu lesi ngaphandle kwamathuna uma usivuse emathuneni. Ngoba there's some rituals mase inyanga sisebenza ngokuhlukana. Abanye basebenza ngeyabo. But isigubhu esikhulumayo siyayidinga into yokukhulumayo phakathi. Ekuyona ezokuxoxela ukuthi nangu ubani uyasuka eFrenagem uza kimi. Nangu ubani uza ngento ethize ukugula ngokuthi nokuthi. So phela into ekhulumayo umuntu. Ngiyabonga. So mawuye emathuneni uyovusa kanti uvusana. So abantu bazohlezi begxeka noma bebaleka ngoba abanye bayalazi iqiniso abalifuni. Iqiniso liyababa uzolifela la emhlabeni. Alibaleki iqiniso. Boka noma kungathwani angeke kugcwale la ekhaya kunganasipokwe noma kunganasibungu esishisiwe. Idlozi lizokufakela umuntu oyedwa ngelisuku noma ababili ngeke badlule ku5. Yangizwa? So umsebenzi yadinga ukuthi kube nento oyisekela ngawo ukuthi ukwazi ukuphakama. Thank you. Idlozi lizokufakela umuntu oyedwa or ababili ngosuku ngeke bedlule ku5. Anyway, Salam, you are still traveling. Yeah. Let me not be selfish. Yeah. Please, your word of wisdom to the manches. Yeah. Mina into engayisho njengogogo logobile ngikhuluma amazwi amahle. Ungabe desperate moya enyangeni. Hlala ukhulume nenhliziyo yakho. Cabange konke okufisayo. Bese mawufika enyangeni usazi istory sakho sento eyifunayo. Ungaye enyangeni nomngani wakho ngoba the very same ngane ngabuyela enyangeni bajikela into zakho zavalwa. Angazi ungizwile. Kikuzwile. Ungaye enyangeni hanja umngani wakho. Hamba enyangeni yakho. Ngoba ulazi kusasa likuphatheleni. Okay. Kodwa mina ngokushoya ngamazwi amahle ukuthi ngeke kuhlale kunje. Abantu asiqhubha impilo. Sazalwa abathakathi bekhona noma bengekho sophumelela. Impilo solwa nayo njalo ukuthi iqhubeke njalo. Thank you. Kunzima kunjani? Kodwa sizolwa nayo
kuqhubeke njalo begxeka bengagxeki belwa bengalo bethakathe bengathakathi sizophumelela kwanompumelelo kula siya khona akekho umuntu ozalela ukuhlupheka inkinga sigqilazo yilabathakathi esiphila nabo emhlabeni kodwa siphusheni njengesizwe simnyama umuntu nomuntu ungaphela amandla nanoma ubona ikusasa lakho linzima kodwa khumbula ukuthi namhlanje nakusasa ngeke lifane yebo. My mantras and thoughts, I want to say thank you so much to Gogo Lekobile, and I want to say thank you so much to each and everyone who purchased my book on my own. The book is doing very well, and thank you so much. Copies only 300 trends, and we deliver across South Africa via Pempexy. On the 7th, we are having our live segment where we'll be celebrating life, where we'll be having fun, where we'll be having beautiful food, where you'll be meeting beautiful people. You are with us. He is one of the people that I'll be talking to. There'll be panels. And if you want to see Gogo Lekobile, please buy your ticket for 450 rand and then you'll see him. You can talk to him privately because, yes, the aim is to network as well. The aim is to build Manches and Thoughts. And of course, we've got Manches and Thoughts on the move. We are in Durban on the 14th. You with us, right? Yes. Of course, you are my husband. You must go with me. But that is goodbye, darling. Thank you so much. Yes,